khona owake wathi ngifisa ukuba umfundisi onamandla omkhulu kunabo bonke, and my answer was ukuba umfundisi onamandla omkhulu kunabo bonke. That is not possible because ngale nkathi uNkulunkulu ekwakhela igift yakho, wakunikeza igift yakho wena wedwa, wakunikeza umoya wakhe ukuze ukwazi ukuspecialize kuleyo gift, and ngale nkathi ekunikeza lowo moya wakunikeza ne-experience yakho uwedwa, wakwakhela zonke lezi. That means once you exercise your salvation from the ground towards up, uzokhuluma according to what the Lord has given you. So since the Lord has given you lo akunikeze kona, ngeke kufane nomunye bekhuluma uzoma ngendlela yakhe, because uNkulunkulu ufake okungafani phakathi kuthina, even though kuwumoya owodwa. Umoya ke kaNkulunkulu ukwazi ukwenza zonke izinto noma ngabe uphakathi kwena, kodwa ke uNkulunkulu uyamthanda umuntu ozehlisayo noma oyithobayo, uyena omphakamisa kakhulu. Once wathanda u-exercise i-dominant kubagcotshwa, kuNkulunkulu awubukeki kahle, because labantu laba banomoya wakhe, and ngale nkathi ungabathobeli ufuna kuthotshelwe wena wedwa, awufundeki kahle ngoba phela abaprofethi bathobelana. Kuhlezi kubalekile ukuthi ngale nkathi omunye ephakama wena umehlele, ukuze nabanye abagcotshwa uma uphakama bezokwehlela. Uma wenza lokho, hayi ukuthi igift yakho incane, igift yakho inamandla. Let's just say njengoba kukhona abazi ukukhuluma izilimi, kukhona abazi ukuyichaza, kukhona abazi ukuprofetha, kukhona abazi ukuphilisa abantu, kuningi abakwazi ukwenza. Let's just say awukwazi ukwenza konke lokho, kodwa nje uyakwazi ukukhuluma ngoJesu. Naleso siphiwo si-right, ngoba uma ichazwa le ndaba kuthiwa umzimba uwodwa kodwa unamalunga amaningi, wonke amalunga abalulekile. Uma kulimala elilodwa uqeqamba wonke umzimba. Sisenzela umzekelo lapho ukuthi izipho zabantu noma zincane ezinye noma zinkulu, kodwa siyalingana, sibalulekile ngoba zonke izipho zombuso. So don't ever dream of ukuthi ube mkhulu kunabo bonke, kodwa ke uma uthanda ukuba mkhulu kunabo bonke, sebenza kakhulu-ke kunakuqala, sebenza kakhulu kunakuqala, ukhuthale, zonke izinto inkosi ekunikeza zona zenze ukuze uzokwazi ukuthi emoyeni wakho usuthe, uzizwe noNkulunkulu ethokozile. Noma usebenza uzizwe futhi nawe ukusho ukuthi hayi cha, akhona amandla, kukhona indlela, zikhona izinto engiyibonayo, ngoba phela mase usebenza kakhulu usukhuthele, kukhona ilevel okhuphukela kuyona, and kuleyo level ukwazi ukwenza izinto eziningi. Kodwa ke as much as kukhona ilevel okuyona, khona nomunye okwenye, awukwazi ukuba le phezulu wedwa. Uma bekhona abasebenzayo njengawe, bakhona futhi abalingana nawe.